Yeka indlela owawuthanda ngayo simolomolo sami. Yeka indlela owawuthanda ngayo. Ehlana sizathu sinibingelele phansi namukele babule emakhaya kuSimazonza lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile. Mukule emakhaya ke sekukhona ukushintsha kwamadate ekuphumeni kwealbum yeGcwamelisha. Njengoba besazi ukuthi uKhuzani wathi ialbum yakhe izophuma ngomhla ka3 kuDisemba kuyihappy birthday yakhe uKhuzani. Ase ithi igcwami ialbum yakhe izophuma ngomhla ka4 December. Kuthe senjalo ke iGcwamelisa selishitshile yonke lento lasho ngempela ukuthi ialbum yakhe ayisaphumi ngomhla ka4 kuyisabatha kodwa izophuma kusasa lokho sayo ngolesine ngomhla ka2. Abantu abaningi sebephawulile ngalento le show iGcwamelisha ukuthi ishintsha ama-dates. Abantu abaningi bathi lento enziwe iGcwamelisha khomisa ngisobala ngempela ukuthi usaba uKhuzani. Kungani manje ishintshe i-dates sekusondela ngaka? Abanye basho ngempela bathi futhi akhona ubugwala lo kepha kungimaketha umsebenzi wakhe. Bathi njengoba esenze nje kuzokhuluma ngaye inkundla zokuxhumana mase yakwazi ukuthi atrend nealbum yakhe ithenge. Mbukele emakhaya ke uPaula wakho kuthini ngalolu daba? Ngabe ngempela uKhuzani usatshwa yigcwama noma igcwama lisaba uKhuzani ngokushintsha ama-date noma nawe ubona kungimaketha umsebenzi okwenziwe igcwama ukuthi lishintsha ama-date kanje kade lithi lizokhipha umhla ka4 kodwa manje selizokhipha kusasa nokuthi ukuphazamise kanjani uma ukuthi ubulindele ialbum ngesabatha kodwa manje sishintshe sekuthiwa izophuma kusasa. Ke hlangana lapho ezathu kwi-comment section sizophala wakho ngalolu daba. Till next time. Siyabonga. Yeka indlela owawuthanda ngayo simolomolo sami. Yeka indlela owawuthanda ngayo. Ngithi yeka indlela owawuthanda ngayo simolomolo sami. Wahamba uyofuna amatoho, kali wadliwa izindondo. Wahamba uyofuna umsebenzi, kali wadliwa izindondo. Wahamba uyofuna amatoho, kali wadliwa izindondo. Wahamba uyofuna umsebenzi, kali wadliwa izindondo. Yeka indlela owawuthanda ngayo. Yeka indlela owawuthanda ngayo simolomolo sami.